Ngiyayazi indaba yama-contract expire, sengisho mhlawumbe ayikho enye indlela mhlawumbe noma amanye ama-sites-ke ke hhayi lawa la e-Adams ukuthi mhlawumbe ngifaka kuwona. Awu, ngiyacela bandla mlungu wami, ngicela ungizame noma ngabe yini uma ngikwazi nje ukuthi kube khona isenti engingenayo ekhaya. Awusisi omuhle kanje uhlezi yedwa kodwa. Yazi, yababona abantu. Babona bonke. Mina nawe singayiruphisa le ndawo. Buka la, avele ishaye one cup one cup. Sithathe yonke le dance floor kube yethu. Sibatshele ukuthi legeziwa kanjani. Hayi, siyayishaya namhlanje le nto. Ubona ukuthi senza izinto ngowatheneleyo. Angizwisisi mina kahle lento. Umalume angathuma wena thina akazange ngami yena. Ingakho-ke ngize ngihlalele mina le nto. Funda ukulalela, funda ukulalela. Hlala phansi bafulalele sengiqede le ndaba. Funda ukulalela, funda. Okusalayo mina angingene kule zinto. Bafu. Funde imali nayo. Ubaba ungithume ngoba engithemba. Yonke into engizoyikhuluma nani into engiyithunywe ubaba. Ukutesizwe mzala. Ukuthi sisuke sihambe la sikhulume le ndaba. Ukutesizwe mzala. Angithi phela vele ngifuna ukudla Musala, imali yami. Mina nginamali, musala. umsebenzi uphelile. Uthule wena. Ukutesizwe mzala impela. Lalelana. Ukutesizwe mzala. Kahle lalela. Awukhulume mzala. Iphutha lokuqala ilesibongo nisisebenzisa. Nakho. Awuzwa. Nakho. Akufanele ngabe nisebenzisa umkhize. Washo wena mzala. Iziphi ingoma Impela, mzala. Kufuneka ngabe nezibongo zasemakini. Cha cha. Ingakho izinto ezigeda kahle. Okwesibili, nina lapha nani nihleli nengane zabantu lapha, niqedile ukushada nina, nilobolile lapha nihleli. Hey, wakhuluma inkinga. Mzala yabo lapho ushaya phansi washo ukuthi u-wrong mzala. Mina phela ngishadele. Hey wena ufuna ungitshela ukuthi white wedding umshado uyafana nathi wena. Yabona mzala. Ungashadayo sikushadile man. Unkosikazi umchela ngenyongo umbike emsamo ukuze kube unkosikazi wakho ngokugcwele. Awuzwala. Akwenzanga. Awuzwala mzala. Akwenzanga. Akwenzanga. Impela ke wena mzala. Yavumelana lapho mzala. Okay, Oqala sengiyadlula kuwena. Wena Wow, awukame ngesicelo. Umdala kangaka. Umncane kabi mina. Usufuna ngisho amavezi manje. Wena awusale kanjalo le ntombi. Wena usuka lapha kaMkhize wena ubiza isibongo sakaMkhize uyaya lapha kwaNgobese uyoshisa impepho zinyanga. Ingakho idlozi ixabana nawe ebusuku. Ingakho nje lamaphupho ehlasela wena bayeka la. Hey, Ayivumelekile le nto. Ungasho uliphinde mzala. Ayivumelekile le. Hey, ave ngihlupha lamaphupho mzala. Bengasitsheli kodwa thina. Yabona Hey, mzala, hey, ukuze le nto impela. ixazululeke kuzomele nina nisukume nenze izinto ngendlela ekufanele nenze ngayo. Izona lezo zinto. Kuzomele Qinisile, mzala. niphelelise nabantu enihleli nabo lapha manje. Wenzani mfethu? Enzeni? Owe! Andiso. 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 Andiso vuka mina. Andiso. Nihlale namantombazane ningawaganisile ningawaqhoyisile amantombazane. Ngempela mfana. Okwesibili kuzofuneka niphume lesibongo lesi enisibizayo sakamkhulu. Isibongo Imani, imani. Mzali yazi mina uthi oqala angihlabi. Awusho Mina ngikholelwa kulezo zinto. Akusho lutho. Okwesithathu mzala, mina ngangigcina sabatha mina. Ayikho lento Kodwa into eshoyo. esalayo mzala leyo nto izokulandela ilandele wena ney'ngane zakho. Uyozifika usho iy'ngane zey'ngane zakho. Usho ukuthi iy'ngane zakho wena izolokhu ey'biza umkhize ney'ngane ey'zalwe zakho zokubiza lo mkhize. Mzala ukuthi thina sihlabela abantu abangakaze bekhiphe ngisho utilo bekhombisa abazali. Mzala, awukwazi. Andiso vuka bafethu. Andiso. Andiso. Bafethu. Andiso vuka. Andile. Andile. Andiso. Andiso. Andiswa. Vuka. Andiswa. Awuyazi baba. Nkosikazi. Sekumnyama mbe emzini lutho Andiswa. Loke ezinye ingane zibuye ngo past level. Hawu. Kuyaxaka ke lokho nkosikazi. Iyaxaka. Bengashongo nje nkosikazi ukuthi khona la ngahle edlule khona ngabe kubangani noma isehlotsheni. Akasho lutho nje nkosikazi. Lutho baba. Uhambe nje kuseni noNeli njengenjwayelo nje beyele esikoleni. Hayi ngeke nkosikazi kuyashaqisa umfonele undodakazi. Ey iyahlupha nale ngane. Hey. Zilibale kuphi? Isikhathi-ke nje sokuthi nilalele-ke manje. Hayi suka. Hawu. Lungisani lento engintshela yona nobaba bezofika asho njalo. Iziphuma kuyena le. Naye kuba ufikile la mina bengizomtshela ukuthi angingene kulezo zinto. Yabona abomalume bedonsa abafazi ngamakhala. Abezwa lapha bayazi vele. Ngithileke mina Hayi kulungile. Umalume ukuthi Abezwa nje la. Ngithile uzwile uzwele ngiyagoduka. Yabona nje bazonishaya nje abaphathi ngiyantshela. Sekukhona sekwazile la. Ufaka amaphutha onke. Andiswa vuka, Andiswa. Andiswa vuka. Andiswa. Hayi iyasiphoxa nkosikazi. Hayi. Hayi yasiphoxa ngempela bazothi nje abantu. Hey ngane yomshumayeli wonke. Hayi. Yazi yale kodwa hayi bami. Uke ngizame. Awuzami uphinde nkosikazi mhlasimbe isizolinga. Hayi naye akayibambi futhi uneli ifoni. Oh, hayi kusinda kwehlela. Awu ka Andiswa. Andiswa ungangishiyi vuka Andiswa. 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 Andiswa vuka. Andiswa. Andiswa ungangishiyi. Andiswa mngani ungangishiyi. Andiswa vuka. Andiswa vuka. Andiswa ungangishiyi. Andiswa. Andiswa mngani ungangishiyi vuka. Hey sethu. Umalume uthumela umfana wakhe phela la. Hawu kodwa yini malume ukhulume kahle kodwa umzali. Konke akushilo kuyiqiniso. Umuntu kuzomela asukume alungise umsamo. Sesogcina nesabatha lekhaya. Amen. Nawu mkhulu Shembe. Zizolunga ngempela ke izinto manje mase sigcina nesabatha. Ehhe nkosikazi, komele ngiphume lesisibongweni sakaMkhize ngiyongenela kusibongweni sakaNgobese. Mhlawumbe ingakho nje besingabatholi abantwana. Ngiyabonga uNkulunkulu aze ayiphendule ngempela imithandazo yami. Awuthi ngikwenzele ukuya ngasethunjini baba. Angizile ngaloko, angizile ngaloko uAndiswa. Ufunani vele ufunani? Ungandisa. Hayi hayi kahleni bantabami. Hawu baba. Kahleni ukuxabana phambi kwami bantabami. Uze ngami lo ndodana ngimthola khona endleleni. Ngabe ngifuna uAndiswa mntanami ngoba baba. Oh. Usuwayela inkosi. Ey, awu baba yazi bengakuboni yazi. Bengakuboni ngempela. Khuluma. Ubuandiswa. U-Andiswa akekho. Kodwa ingane yami. Bona. Akekho la ekhaya u-Andiswa bengakaze afike. Mntanami akekho ngempela uAndiswa umfihli. Hayi cha akekho baba. Hawula. Ngabe ndodakazi uneni yena akekho la ekhaya? Hayi cha baba naye akekho. Ngilo nje ngimgcine nje ekuseni ehambe esikoleni. Bengakaze nje afike la ekhaya. Sinda kuyahlela mntanami ngilahlekelwe ingane. Hayi Nkosi yami lezi iy'ngane. Hayi nami angazi. Ukuthi ngizothi bayephi nje. Uyamazi. Kodwa uyamazi. Ngimazelaphi? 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 Uyamazi. Ngimazelaphi? Kahleni ingane zami ngingaphakamisa Hawu, umoya. hayi. uJehova engimthandazayo nengimthemba uyongisiza ngimthole umntanami. Siyabonga mntanami. Okay baba. Inkosi ikubusise Hawu. mntanami. Okay baba. Ayi ngisuka. Hawu. Ah wena. Nihambe kahle. Ngena. Hey, abantu sebawasha ngezandla. Basho Hi dad, hayi uyajabula wena usavumela ukuba umfazi. Ish dad bo. Cela ungiyeke phansi please. Hayi cha, uthi kuyamangaza. Oh wena wonke phela usuvumele le mpilo. Ungabuthola abanye abangcono nje abazokunikeza imali. Hayibo ngempela. Hayi cha manje sewasha ngesandla. Hayibo. La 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 wena shimane ndini uyozubeletha imbuzi emhlophe emhlanje ukuze uqome ngishadile mina. Hayibo. Kantsheni ngiyazi ushadile. Kodwa umshado wakho wokuqola phela wena uyiqole. Wena ushadisa wokuqola phela wena uyiqole nje wena. Iyona nto eyenzele emzini wami le. Kahle kahle kahle. Yazi kubona ngathi ngibangidada noma kuyinkinga yenu. Ngoba ngidedela isitepu lesi. Asalani-ke vele-ke nje futhi-ke usunowaphela umsebenzi wena uzomshiya. Ngiyazi-ke nje vele into odume ngayo wena. La la wena Lungile usifuna ungenzela yonke into engiyifunayo mina. Umoya oh manje la. Uyangidinga izinto zenza ngcono. Oh bosifuna. Usemsebenzini ngeni night shift. Hey bolela la wena ngimbonile usifundo. Usethaveni nabafowabo nomalume wakhe. Ulapha ethaveni. Yini kwenzakalani vele? Unamanga awufunda usemsebenzini. So adlala indoda nje oh nawe. Usethaveni usifundo. Kade nginawo. Oy manje asambe manje, ngicela sambe manje siyomlanda. Ngijwayela kabi. Sawubona Sifundo. Manje akwakubi noma. Phathela ipharishi ke namhlanje. Hello? Yebo. Ngifuna sifunde lena. Ngihleli naye uyagula. Hayibo hayibo bafethu. Mina ngeke ngikwazi ukuvele ngisuke nje ngiyeka Andiswa. Angiyenzi nje. Sizaphi mfethu ukudaza inkani? Fanele siye laphana mina ngisala ngisho ukulala ebusuku ngihlushile amaphupho lawo. Yazini bafethu asambeni. Hamba uyoshintsha futhi wena mase siyahamba sekuyena nenyanga le. Mina ngiyihambi inyanga mina uqala lokho. Kuzofanele sihambe futhi neli sokubiza uAndile sihambe nisike Andiswa. Angingeni indaba yenyanga mina. Iyiphi-ke leyo nyanga ukhuluma ngayo Thabiso? Mfethu kuhlungu bafethu. Okay, ungilinde kancane. Mhlawumbe kuzosisiza ngempela. Wena mandla uzoyisola. Sikushiye futhi. Hawu, ngiyacela bandla. Cela ungamkhiphi bandla. Noma ungahlala isikhathi esincane-ke bandla. Uzabe ngcono. Awu ngiyacela bandla babukawindi ngiyacela. Ngazi ngenze njani. Ngiyacela. Sifunda. Engathi usenkingeni ke manje. Uba mkabinde nje usefuna ukukhipha phela endlini manje. Angazi ukuthi uzokwenza njani naye. Akukho la ungayakhona ukugula kanje. Cabanga ukwenza njani-ke Sifunda? Ngoba phela kuthiwa hamba. Ngizohamba. Uzoyaphi? Sobona. Ih, ngeke mina ngazi ukuthi ngizothini. Ngizokumisa ngizohamba. Ufuna ukusukuma? Bekubuhlungu. Ngiyantshela somosha imali yethu thina la. Yabona wena. Uyabona wena. Wena uzokuphuma Hayibo. Musani phela ukuhlala phambi kwethu. Cabanga ukuthi wenzani. Hawu. Hayibo, musani ukulwa nina. Musani ukulwa, musani, musani. Hayibo, musukulwa, musukulwa. Musa, musa. Uyabona wena. Yekeni lento, yekeni phansi, yekeni phansi, yekeni phansi. Hayibo. Mama. Yebo mfethu. Phela phansi mfethu. Ngiyekela ucathi ngisizo baba ongekho. Sorry mfethu besihlaphe ngakusiza nami. Ngibona ungathi uyahamba. Uright kodwa? Ngiyaxolisa Mandla. Sazama ukwamukela konke. Kunzima. Awuxolisi futhi ngiya-understand mfethu ukuthi kuba nzima ukwamukela ifundisini njengamanje. Ngoba mfethu ayikho lento esimele la. Nalosikhwama lenyanga mbubula asafika. Umuntu kade efikile la bafethu. Kuyalindwa la. Ngiyazi. Ake uthule wena mfana kaNgcobo. Umnumzane uyabuya. Umnuka yini wena? Wabuye uphathele nje. Hey nkosikazi. Hey nkosikazi. Ngizothi kona kuyashumayeleka nkosikazi, kuyakhulumeka. Awuzolulama futhi ukhululeka. Sikubeka nje ngithandazweni. Hey bafethu anikahle kanti yini? Hayibo wemama. Kanti ukusilungu kade simlindile phela la. Hayibo, habe. Abantu banolaka nje. Imina odinga isilungu noma inini? Hayi thina mamsithisi. Ehena-ke lindani nizombona mesefikile. Hayi suka kuyahlwa phela kusi la mnyango. Habe, nayimhlola boyazi yadelela Sithi isikhathi sifikile. nentombazane. Habe, nizolinda yena usilungu phela. Mlindeni uyeza. Ehe. Ibhadi lami. Hey babukhulu bo abantu. Hey abezwa mngani. Mama sekuthiwa ukufika umlungu yini waphesheya azobatshela nje ukuthi sile sinomsindisi le phela eAfrika. Hey mngani, wayibeka kahle lento mngani. Kodwa nami mngani wakhuluma kahle kanje. Hey Mazondi. Safuna ukuphume nami mngani kushumayeza abanye omama. Ubalethe ekhaya bezobona ukukhanya lokho esinakho phela lana keliba. Ngcweleni thina abantu. Ababona abantu basasithekile. Hayi ababoni. Awami nkosikazi. Umsindo nje ngabe kambe ungabantu nondodakazi ngale. Ubani uMasikhumkhulu? Ubani uMasikhumkhulu? Ayoba kunomandla. Hawu. Pho bavalelana ekamelweni nkosikazi nawe wathula. Hawu baba, uthi ngibabili. Hayi balande nkosikazi balande ngeke. Hawu. UMasikhumkhulu. Ubani uMasikhumkhulu? Ubani uMasikhumkhulu? Ubani uMasikhumkhulu? Ngeke ngisadlala nawe. Akuthe uMasikhumkhulu. Andiswa, sangimbiza ubaba. Nangu mnumzane. Kwangcono nangu efika manje lo muntu. Awu egcineni mama. Ewu. Kwagcwala kangaka egcekeni lami. Seshonile nelanga kwenze njani? Yawe. Ula futhi wena. Shaya mnumzane. Kade dana hela la lo. Sofuna usizo. Sihlushwa amaphupho. Asilale ebusuku ubaba ugqoke isigqoko esimnyama uyasishaya. Uyishaya nje nenzeni? Uzosisiza noma ngeke uzus Cha kahle kahle baba njengoba silana sizofuna umuthi. Khumulani icathulo ningene lapha esikoleni ngizonifica manje. Yeah. Woza la. Woza. Sa. Eh namazi hawu. Sengahlukana nje mina nawe. Awukahle wena sikhulu. Hayi awukahle isicefe, awukahle isicefe hawu. Eh ningayenzi leyo nto leyo Thabiso. Hayi bo Thabiso wenzani? Wenza yini wenzile bantwana la leyo Thabiso. Sampo. Ntwanazi. Ngihamba kanjani? Awukhona kanti. Yini mayipotha wedwa la? Awukahle, ngile bhedayo, usagcwala manje. Encane nje. Ngingayivalela nje sisakwazi. Hayi yini mfethu? Ubayele la sami. Awubona ukuthi Ntombi awusasho. Awukathi sivala yini? Sivalile mfethu yasikipha manje sisi. Valele mhlawumbe. Hawu. Akatholakali. Sho ukuthi ubalekile. Eh. Yebo. Oh, okay, bamba kancane ke. Bhuti, bengisacela ukuthi ungingele ngapha kaBusi uzohlangana khona noSatsheni Qwabe. Hayi, ngiyakuzwa bhuti, angenzi njalo. Yebo. Ngiyakuzwa. Hello. Yebo. Nawe uyeza ke nizohlangana naye nikhulume. Yinja le. Ngizobheka ukuthi umqinise kanjani. Lwani. Yo, Bamba ingane, bamba ingane, sibona ke. Ngena. Uboneni mzala? Hey, wasiza wafika msana. Ubona nje ngifika nje manje nje msana. Kodwa mzala. Inzima lento ehlele yakhe. Yazi namanje angakakholwa ukuthi umzala akasekho. Hey, ubona nje nami msala. Akakholakali ngempela ukuthi ubafa akasekho emhlabeni. Kodwa mzala umuzwa mhlawumbe uthole umkhondo. Ubani ongenza into kanje? Hey msala. Bekubangwane nje ngempela ukuze kuphoqele ukuthi azashone ngempela umazwi. Kube yazi mzala ukuthi bebebanga intombi mzala. Uyalazi ihlazo mzala. Yebo, hey, usho ukuthi umzala nje ufele emanyaleni umzala. Hey, ihlazo phela leli mzala. Manje uphi pho umfowenu uSifundi uyephela? Hey mzala, hey. Uyazi uSifundo abanye bathi bambona le empangeni mzala. Abanye bathi bambona eMgungundlovu. Indaba kaSifundo nje mzala ingiphathisa ikhanda. Yabo nje ibuhlungu nje lento mzala, ibuhlungu nje okwangempela nje. Ungamsakhala kakhulu mzala, kodwa uJobe uyayazi into ayenzayo mzala, ungamsakhala kakhulu uzobuya uSifundo uzobuya. Ayeke nje mzala, Yazi nje ngempela kube angilalelanga nje mzala, ngabe mina lo ngaba ngisekho nje emhlabeni nje mzala. Ah mzala, ungabusacabanga kanjalo mzala. uJobe uyayazi into ayenzayo, sibonge ukuthi nje usakhona. Yize phela noma kwenzeke lento kodwa hey. Ngeke mzala. Umuntu owenze lento yena akatholakali. Hayi utholakele mzala, ubanjiwe lo mkulukudo owenze lento mzala. Hey kwangcono mzala. Ubanjiwe nje. Ntombazane igama lakho bani? Busi. Busi. Wawukuphi mhla ka-18 July 2016? Ngangisekhaya. Wawukuphi? So ngeke uchithe isikhathi, ngicela ungitshele yonke into eyenzeka ngalelo suku. Ekukhipheni kwakho ummese ngazama ukumkhuza. Kodwa azange azangilalele. Wamgwaza. Shuthi ekumgwazeni kwakhe ngabona ukuthi akasekho. Akasekho kuphi? Washona. Okay. Wangidonsa ngenkani. Yeah. Wangisa endlini ayebekade eqashise ngayo. Wangivalela lapho. Yeah. Wangibopha. Yeah. Ngahlala lapho iy'nsuku zabantathu. And ngangingadli ngisho nokudla lapho. Kushuthi ngosuku leli lwesithathu. Yeah. Usayitsheni kwafika usayitsheni uGumede. Okay. Kwayibona ke abangisizayo bangithola lapho. Sanibona baba. Oh, sanibona abantu abami. Besacela ukubona u-Andiswa. Nifuna nina la? Cha, Shwabade. Yehlisa ulaka ndodakazi. Hlala phansi sibanike ithuba bechaze mntanami ukuthi baze ngani la ekhaya. Cha, bantu abami, njengoba undodakazi esephakathi kwethu, seningakhuluma nikhululeke bantu abami ukuthi nisihlasele ngani. Hey, Slu. Ndoda ilele mina nje. Bafo. Hey. Hey man. Hey hey hey. Hey hey. Indoda enjani lena kuze kushaya le ikhazi? Hey. Ufe lapho wena. Ya bafo ngibuyile bafo ngibuyile bamba ithambo. Wena lo. Mina bafo. Hayibo. Hawu bafo sengibuyile. Futhi na bafo nje ungibona ngingena nje. Kade ngilokho ngale. Hayi mfana ngifile mfana. Hey ngifile ubuthongo mfana. Hayi yabona bafo ngibuyile. Phela ngike ngathi ngilele na bafo. Ngibuyiswe inkinga kodwa futhi ngibuyiswe inkinga nje ngifuna ukuthi silungise inkinga njengoba ngibuyile. Ngike ngathi ngilele phela bafo. Ngaphupha isalukwazi. Hawu. Isalukwazi umuntu oza nje nexazulule ezinkingeni zethu. Hayi ngavuka namathi ake nginilalele kubi kanye. Hamba ngaye ekhasino bafo ngafike ngayishaya bafithe uphosa. Nje ubona nje ngikuphathele nobo plastikana. Phathele mina lokho. Hawu kwakho bafo. Into engifuna senze bafo ngoba phela nasisalukwazi sathi nje ukunaba kwesikhuluma ephuphweni ukuthi fanele silungise indaba yebongo zethu. Siphume lesibongo sakomalume sibize ibongo zethu. Enye into ke bafo engifuna ukuthi sikhulume mase sifike kumazwe ezansi ukuthi nami ngifuna ukushadela nje maduzane bafo. So bengicaba futhi sami sombheka kumazwe. Hey, wasifunda. Buhlala phansi. Hawu bafo sami soxoxa ngendlela. Sifunda kunendaba ebalulekile la efanele kuyazi. Umfowethu uMaza akasekho emhlabeni. Usishiyile nje kuleli sonto leli esiphuma kulona kade simfihle njengoba ufika wena namhlanje. Hawu onami ufika kabuhlungu nami nje njengoba ukhuluma nje ngivusela amanxeba nje. Abesepholile nje mfana hey. Kwenzakaleni? Hawu phela bayabanga intombi nokumfanyana la endleleni hayi kwamgwaza ukumfana. Wathula kanjalo umfowethu. Hawu sebhadini nje mfana. Yabona nje ungena kwakho nje mfana hey. ebusuku athi angikhona iqiniso. Iqiniso mntanami. Nami mngani nje ubaba uyangihlasela. Ufike egqoke isigqoko esimnyama. Uthi angihlambuluke konke. U-Andile wathi Mina-ke uyafika lo baba athi angikhulume yonke iqiniso and wazi uma ngingakhulumi uzongithatha angivalele endaweni emnyama ishonayo and lapho uma ke ngafika khona ukhala unomphela. Manini bantu abami. Akuyena lo baba lo. Uyena impela baba. Niyamazi bantu abami lo baba ukuthi ubani. UShembe unyazi lwezulu inkosi ebusayo ebuhleni bamaNazaretha. Hawu! Ninenhlanhla abantu abami, uNkulunkulu uyanithanda. Uma nibone le nkosi kusho ukuthi impela nizawuthethelelwa kwenikwenzile. Khulumani konke-ke bantu abami, nikhulume ningasabi. Lo nkulunkulu uyathethelela, nenzeni bantu abami? Empeleni ne sasivumelene. Hayibo Andile, ngakutshela mina ukuthi u-Andiswa akazenzi lezo zinto zokulala nabafana. Wena wasuzomfakela uThabiso. Oh, webantu abami. Kahle kahle kwenzakalani? Angichazeleni kahle. Baba, ngathi mina nginomngane wami kuthiwa uThabiso. Umngane wami uThabiso ngakhuluma naye, ngafike ngamnikeza iphilisi elidakana kakhulu. Ngathi uma ngimnikeza lona, Oh, Nkosi. wahamba wawulifaka engilazini ka-Andiswa. Oh, Simakade. Mina baba u-Andiswa ngangimvikela lapho engasaboni lutho lo mfana lo ilokhu emlontuzanisa ngimyeke uThabiso. Neli, uwumngani wami ngikuthembile. Ungifake enkingeni enje. Ngiyaxoliswa Andiswa. Cela ungixolele kakhulu. Ngangingazi ukuthi uThabiso uyokufakela iphilisi. Empeleni imina oweplane yonke lento eyenzeka baba. Yayiplanwe yimi yonke lento eyenzeka. Ngalokho sengiyasola manje. Ngizocela uAndiswa angixolele. Andiswa, cela ungixolele. Ayikho into engizokuxolela yona. Mina nje. Hayi hayi ndodakazi, hayi mntanami, hayi. Kahle ehlisa umoya, ehlisa umoya nonkosi. Ehlisa umoya. Bantu bami, senginizwile. Ngibona kungcono ukuba masiguqe sithandaze. Uze sobikela uShembe nithole intethelelo bantu abami ukuthi nona kakhulu ingane zami. Cela siguqe bantu abami sithandaze sibikele uNkulunkulu. Sinicelela intethelelo. Sithandaze bantu abami. Thixo Nkosi yamakhosi. Naba Nkosi abantwana bakho bazivuma bazibeka pha kuwe. Mthetheleli wezoni. Bathethelela ke Nkosi ngabakwenza ngoba thina sesibathethelele la ekhaya. Sibacelela kuwe Nkosi ungabakhohlwa manje naphakade. Amen. Hello? Hey, malume. Ngisanendaba ezimnandi la. Kufika usifundo la. Wathi kufika ugogo ngephupho. Wamnika imali wahamba wodlala lapha ekhasino wawina manje. Ula ekhaya uthi sifuna silungise yonke into. Bengithi nje angikwazise nje ukuthi ufisa silungise indaba zesibongo sethu ngoba phela uthe ugogo ufikile kuyena ngephupho wamnika izibusiso wathola nemali ele entabeni wahamba wayodlala wabheja wawini ufike ngisho ngiphethele ukudla la. Manje bengifuna sifike laphayana kuhlaba iy'mbuzi zokuthi siphume kulesi sibongo lesi sakaMkhize singene ey'bongweni sithi ey'fanele malume. Bengicabanga ukuthi senze kanjalo. Ya, sizofika nje lapho nje maduze. Oh, hhayi, ngizwa kahle malume. Hhayi, uzobona ngathi-ke sesiqhamuka. Ya, hhayi, sole. Ngathi nekhaya. Siloke ngathi nekhaya. Inyama yembuzi. Nkulunkulu esibamba. Siloke ngathi nekhaya. Inyama yembuzi. Nkulunkulu esibamba. Phela siloke ngathi Mzala ngibuka ngona nje lo msebenzi wakhe ayimuhle umshado wakho mzala hayi wakhetha nalapho kufuneka ngifike nje ngizonibona lapha ekhaya. Hayi mzala mfowethu kwase ukuthi ngibe Nazaretha mzala. Ukuthi usehlala sothi phela la wena unenkani kanje. Mzala wakungazi mzala mfowethu babhimba mfowethu sengilahlekelwe into eziningi mzala. Ah mzala mfowethu sekunabantwana mfowethu nomuzi mfowethu nenkosikazi mzala. Hey kuningi mzala kubalekile mzala mfowethu ushembe umhawukelo wezoni mzala mfowethu lo yena mangihawukela mfowethu ukuthi ngangikhuluma kabi ngaye mzala. Awu zaqonda zonke into zami mfowethu. Lukunye ngathatha unyazi lezulu mfowethu zonke zami seziqondile mfowethu.